Ngalesi bafethu nginibingelele nginamukele kuyona i-YouTube channel yethu le isi-update TV. Sisho kamnandi-ke sithi mangabe umusha la ekhaya ngabusalenza iphutha awehlele nje lapho ngezansi uzolibona ibhathini elibove elibhalwe usubscribe bafethu, uqinisekise ukuthi-ke uyasubscribe khona la ekhaya bese-ke upressa-ke i-bell kanye naleyo like button bafethu, konke kumahhala akuthathi imali, ngeke uthole sezikweletini. So nje ngithi nje subscribe bafethu, ngingachithi isikhathi nje, going straight forward bafethu. uPito Msimane lapha ubonge uBig Zulu bafethu for motivation eqhamuka kule ngoma ethi-ke ngifisa ukuba nemali eningi bafethu. So ube siya lapha ku-Twitter ebonga yena-ke uBig Zulu bafethu for i-motivation, njengoba bekunomsebenzi othize abewenza wokubhala lapha ama-players bafethu azongena ku-Twitter-ke. So nansi video ekhombisa ukuthakasela yona-ke le ngoma bafethu, kodwa-ke masingezukuyalena le singezukuchema nje, cha yona ingoma bafethu iyashisa, idla izikhothi, imnandi ngendlela isimanga. Abantu abaningi futhi basakhombisa ukuyithakasela, abantu abaningi babethanda ukuthi bangene ngayo onyakeni-ke bafethu. So nami ngithi ngifisa ukuba nemali eningi, nawe uma ufisa ukuba nemali eningi awuqiniseke ukuthi uyayilalela leya ngoma, hleze uvuka amaphakethe equmbile bafethu. Ni-subscribe khona la ekhaya ukuze sikwazi ukukhula siye phambili. Mina ngithi nansi video sengene Good morning, uBig Zulu, unenkani?